Siyanibingelela bazalwane namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ligama lami ngumfundisi Moses Ngcobo. Lo safuthumete esitulo samengameli. Ngiphinde futhi ngibe ngumabhalane lomkhulu weSwaziland Conference. Ngiyabonga kakhulu umsa kaNkulunkulu ukuthi nathi asentele umusa ukuthi kuleminyaka wanga 2021 sibe nawo emadokotho nonke langakajwayeleki langaphansi kwalesimo lesibhekana naso salomkhuhlane weCovid. Siyabonga ngoba uma ukhuluma ngamadokotho ukhuluma ngento lemqoka kakhulu empilweni yemsala. Ngakho ke kodwa noma ngabe kunjalo uNkulunkulu usendele umusa lamuhla ukuthi sibe nawo lamadokotho kuleli viki ngakho ke siyanemukela nonke ngalokukhatheka kakhulu. Ngithanda kusale lithuba ukuthi ngimukele tikhulumi tethu kulamadokotho ngiphinde futhi nginithulele tona sikhulumi tikhulumi tethu namhlanje kulamadokotho dime ngalohlobo sinemfundisi Mpanza lobuya kwaZulu Natal Conference. Siyabonga mfundisi, siyakwemukela futhi sinemfundisi Ngcobo lobuya futhi naye kwaZulu Natal Conference. Siyakwemukela futhi nawe mfundisi. Siphinde futhi sinemfundisi Madlala naye lobuya kwaZulu Natal Conference. Siyabonga kakhulu mfundisi wami. Bese ke siphinze ngalokufana nabo simukela sibonga kakhulu Dr. J Sibanda lo yena seweZimbabwe Conference. Umfundisi ke lona umfundisi lophethe bunceku khona ngalena. Bafundisi bami uNkulunkulu wami wathi bayanganibusisa ngekuvuma kwenu kusenyetiswa ngeyo inkosi. Siyanibonga, siyathemba ukuthi bonke bazalwane batawuthi babusiseke baphakamiseke kakhulu emoyeni. uNkulunkulu asibusise sonke. Amen. Camp Meeting 2021, Eswatini Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ngiyabingelela egameni lika Jesu waseNazaretha. This is your pastor, umfundisi wenu, umfundisi uSipho Ngcobo from the KwaZulu Natal Free State Conference. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngibe nesabelo sokuthi ngibe kanye nani kule camp meeting yalonyaka ukuzodumisa uNkulunkulu, ukuzokwabelana nani izwi likaNkulunkulu namandla kaNkulunkulu asezwini lakhe. Nansi into engikhulekelayo, I pray that the yokes emahlombe ethu shall be broken through the experience of this camp meeting.
ngithi uNkulunkulu akakhulume ezimpilweni zethu aqashula amaketango abonakalayo nangabonakali. Ngithi ngalomyalezo uNkulunkulu anginikeze wona ukuba ngabelane kanye nani. Ngithi mina uNkulunkulu akaqashule afohloze amajoka asemahlombe ethu. uNkulunkulu aphulukise izifo zethu esemzimbeni yethu ebese ebhalisa amagama ethu encwadini yokuphila. Ngithi I decree and declare power over the whole conference of Eswatini egameni lika Jesu waseNazaretha. This is your pastor, umfundisi wenu uNkulunkulu anikezena kule camp meeting 2021. Igama uSipho Ngcobo. Nalike izwi lika uNkulunkulu uJehova alibeke enhlizweni yami. Sifunda incwadi kaSamuel wesibili isahluko esika number 9. Sibuka indima yokuqala mhlawumbe bese sibuka nendimana yesibili. Ifundeka kanjena ke bathandekayo, New International Version ngokushicilelwa, kodwa ngizoyichaza ngolimi lwasekhaya. Ifundeka kanje ithi, David asked, is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake? Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They called him to appear before David, and the king said to him, are you Ziba, your servant? He replied. uNkulunkulu akabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Amen. I-theme yethu esihamba ngayo kule camp meeting, i-theme noma ingongoma ethi this wilderness is but temporal. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngamadoda nomama bakaNkulunkulu abahlanganile baphuma nale theme okanye nale ngongoma enamandla kangaka, especially through this time sisadlula kwisimo sepandemic. Baningi kama-pandemic esidlula kuwona. Sidlula njengamanje kwi-pandemic of COVID-19, sidlula kwi-pandemic la khona sidlula kwi-pandemic yendlala, ubhubhane emhlabeni wonke, indlala yobubha. Sidlula kwindlala, sidlula kwi-pandemic ye-violence umhlaba wonke. Ngiyakholwa nawe ukuthi ulapho ekhaya ngufakazi wami, violence is everywhere. Sidlula kwi-pandemic of promiscuity, ukuhlobonga. Sidlula kwi-pandemic of adultery, abantwana bakaNkulunkulu bephila impilo lawless. Ngithi mina sidlula kwi-pandemic yabantwana bakaNkulunkulu abaphila phakathi kwethu, abaphila isimo sokungabi nathemba. We must have a message for these spaces okanye for abantwana bakaNkulunkulu abadlula kulezimo ezibhlungu. Ngiyazi ukuthi nawe usasekhaya lapho ukhona kunesimo odlula kusona esibhlungu noma esenjabulo, but ngithi lezimo esidlula kuzona kulonyaka ka2021 kule camp meeting uJehova ngalamazwi uzokhuluma kuwe, noma uNkulunkulu uzela ukuzokukhulula kulesimo obhekene naso. Umyalezo nje uthi, is there not anyone left in the house of Saul that I, King David, may show him kindness for Jonathan's sake? Ngizwe kahle muntu kaNkulunkulu, iBhayibheli uma ingichazela kahle ithi uDavide uhleli embusweni kaNkulunkulu ezweni lakwaIsrael njengenkosi yakwaIsrael. iBhayibheli ithi izinto ithe ihamba kahle, uDavide ebusa kahle kunokuthula futhi eseqala nokusatshwa ese-established kulo mbuso wakwaIsrael. Ithi iBhayibheli kwakukhona into eyodwa emkhathazayo, ekhathazwa ukuthi man kunabantu Jehova abasebenzisile for me to sit in the seat of royalty. Kunabantu uJehova abasebenzisile ukuze mina ngingene kulombuso ngibe inkosi yakwaIsrael. He remembers uDavide, someone in
kulabantu abasetshenzisiwe by the name of Jonathan owayezalwa inkosi uSaul. Ingakho ebuza lo mbuzo ethi, is there not anyone in the house of Saul that I, King David, may show him kindness for Jonathan's sake? Ngithi angiveze umuntu kaNkulunkulu usasekhaya ukuthi kuyenzeka ukuthi ube in the position of wilderness, yet kuyadliwa kuyabuswa usembusweni zonke izinto zihamba kahle. Ngizosho kuwe ukuthi nakwinjabulo kuyenzeka ukuthi ube kwi moment of wilderness. uDavid uhlezi embusweni zihamba kahle izinto, but he find himself kwi moment of wilderness la khona ekhathazekile ukuthi kunabantu uJehova abasebenzisile ukuze ngihlala. I need to honor them, ngibabonge ngezinto ngama sacrifices abawenzile for me to be here. iBhayibheli uma ngizwe kahle umuntu kaNkulunkulu ngithi mina kunabantu uJehova abasebenzisile ukuze wena ufinyelele kule mpumelelo okuyona namhlanje. Awuzange nje wamene wakhula njengesihlahla waze wanyuka waba kule seat of authority okuyona, kodwa kunabantu uJehova abasebenzisile. You need to go back and honor those people. It is a divine mandate ngalomyalezo ukuthi you shall find yourself in wilderness, even in the position la khona kumele ngabe uyajabula. If you do not honor uJehova, abantu abasebenzisile for you to have lo mbuso namhlanje ohlezi kuwona. Ngithi angiqinisekise umuntu kaNkulunkulu sisaqhubeka nalomyalezo ozofohloza amajoka uSathane awabeke emahlombe ethu la khona sithi this wilderness is but temporal. Leli hlane esidlula kulona ihlane lesikhashana. uJehova usefikile ukuzomemezela ukuthi go back, ubuyele emphakathini ovela kuona uyofuna abantu uJehova abasebenzisile ukuze ukwazi ukufinyelela kule success uJehova asekubeke kuyona. Ithi Bible, there was a man by the name of Ziba owayeyinceku okanye owayeyinceku endlini kaSaul. Uyabizwa kuthiwa akasondele. Nangu uDavid ekhathazekile kodwa ehlezi embusweni ngomuntu nje osendlini kaSaul engakwazi ukuthi ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan. Why kuthiwe ngenxa kaJonathan? Ingoba uJonathan usewalala ubuthongo bokufa. uDavid akakwazi ukuya ethuneni lika Jonathan ayokhuluma naye because abaphilayo abakwazi ukuya baye emathuneni bayokhuluma nabafileyo. uDavid akakwazi ukuhlaba inkomo nezinkunzi ahlabele uJonathan ngoba uNkulunkulu is against that. That is why uDavid ethi ngifuna ophilayo ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan. Ngisho njalo umuntu kaNkulunkulu ukuthi akukona kokuqala lokho la khona sithola umuntu efuna ukubusisa abaphilayo. Sibonile nasendulo la khona izwi likaNkulunkulu lisinikeza indoda encwadini kaGenesis ogama layo lingu-Isaac. iBhayibheli lithi uma esezofa ubiza umfana wakhe uIso athi mfana wami ngifuna ukukubusisa ngingakafi, ngoba izibusiso zitholakala kubantu abaphilayo hayi kubantu abafileyo. Uthi ngifuna ukukubusisa ngingakafi for ethuneni lapha engiyakhona I can't bless you. Ithi iBhayibheli hamba uye ehlane uyofuna inyamazana ebese ungenzela just istew ebese ngiyadla ebese ngiyakubusisa. Nala uDavid uthi ngifuna ophilayo osendlini kaSaul ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathan. uJonathan osengasekho emhlabeni osewalala ubuthongo bokufa. Nangu uZiba muntu kaNkulunkulu. Ake ngikusho lokhu before we get to uZiba. iBhayibheli ithi intenzo uDavid athi ngifuna osele endlini kaSaul. Ingoba uDavid uyazi
ukuthi in chapter 4 in chapter 4 kuyona incwadi kaSamuel wesibili kwaba khona ukulwa phakathi komndeni kaDavide nomndeni kaSaul kubangwa isihlalo sobukhosi. Ithi iBhayibheli umndeni kaSaul wehlulwa kwafa amadodana kaSaul kwafa almost wonke umuntu oyengabangisa uDavide athi yena ungowozalo endlini kaSaul. iBhayibheli lithi that is why he knows ukuthi akumele ngabe uyaphila lo muntu osendlini kaSaul. Ingakho ethi is there not anyone who is left in the house of Saul so that I may show him kindness for Jonathan's sake. uDavide in this instant he stand as the Christ or as God. Is there not anyone that I may show him love, that I may show him grace, that I may show him mercy for Jonathan's sake? Jonathan stands as the figure that is pointing to Jesus or in the future. So this is the message of God. Umyalezo kaNkulunkulu lo uNkulunkulu okhulumayo ukuthi is there not still left anyone endaweni yaseSwatini emhlabeni wonke who is left outside of the grace of God, that God may show him the mercy, that God may show him kindness for Jonathan's sake, for Christ's sake. Namhlanje uNkulunkulu uzokwenzela umusa. Ngithi angiqinisekise umuntu kaNkulunkulu iBhayibheli lithi uma kubizwa uZiba mayifika uZiba uthi Nkosi ukhona osele endlini kaSawule, igama lakhe nguMephibosheth. uDavide ajabule. iBhayibheli lithi uma esaqhubeka esajabula uthi uZiba, before you get excited Nkosi, lo muntu omfunayo ukhubazekile izinyawo zombili, he is lame in both his feet. Why? Ngayibuza ukuthi why uZiba asho into angabuzwanga yona. Ngathola ukuthi man intenze uZiba asho it is because uma ufunda incwadi ka chapter 5 verse number 12 wehla nayo kuyena u2 Samuel uzothola ukuthi uDavide uma ethatha indawo yasiya kwiMount Zion kwakuyindawo eyayihlala amaJebusite le ndawo, bese uqhathanise uchapter 5 kanye no1 Chronicles uchapter 11 ithi kwakuyindawo eyayihlala amaJebusite. Ngesikhathi uNkulunkulu ethi kuDavide hamba uye entabeni yamaJebusite uzokakha the city of God, ebese uyibiza nge-city of David. Hamba uye khona, uma ufika kuhlezi amaJebusite kuthiwa amdelela uDavide amaJebusite, emdelela ethi uyini uDavide ukuthi angalwa nathi. iBhayibheli uma ichaza kahle umuntu kaNkulunkulu ithi amaJebusite ithi athi kuDavide ngeke sile nawe because you are too much of a young man ukuthi unganqoba thina. Amnikeza abantu abakhubazekile ukuthi nabo futhi they did not have a choice. Uma inkosi yamaJebusite ithi abahambe bayolwa nenkosi uDavide, so uDavide wabona insult ukuthi uzolwa nabantu abakhubazekile. iBhayibheli ithi uma ingichazela kahle ithi wathumela isosha elinguJowabe labanquma bonke la wesiyayithatha ke indawo lena yayihlala amaJebusite. ithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu maseyithathile akha the city, akha my city, ebese uyibiza ngegama lakho the city of David. Ngithi angisho umuntu kaNkulunkulu kunezinto uNkulunkulu akunikeze zona wathi lezi zinto zizobizwa ngegama lakho kodwa izinto zami. Ngizokunikeza imoto ezoba negama lakho kwilogbook kodwa imoto yami. Ngizokunikeza indlu ezoba ne-title deed enegama lakho kodwa indlu eyami. Ngizokunikeza unkosikazi ozoba unkosikazi ozobizwa ngegama lakho kodwa yena ungowami. Ngizokunikeza umyeni ozobizwa ngegama lakho kuthiwa umyeni wakho kodwa yena ungowami. Ngizokunikeza abantwana abazobizwa ngesibongo sakho ngegama lakho kodwa bona bangabami. Ngizokunikeza ama-assets, ngikunikeze ama-businesses, ngikunikeze iy'nkomo, ngikunikeze imbuzi kodwa yonke lento ingeyami ukuthi nje izobizwa ngegama lakho. Incwadi yamaHubo isahluko esika number 24 uverse 1 wakhona ithi umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Ngisiba uNkulunkulu
ayikho into emhlabeni ongeyakho wafika uhambaze futhi uyobuyela emhlabathini uze ungaphethe lutho yonke into onayo uyifice la emhlabeni uthi uNkulunkulu angikwazise namhlanje ukuthi lezi zinto zibizwa ngegama lakho kodwa izinto zakhe zokuthi wena impilo yakho ibe sustained zokuthi wena ngalezi zinto adunyiswe uJehova kodwa kungadunyiswa igama lakho ngoba akuzona ezakho ezika Jehova. iBhayibheli ithi uma ethatha le ndawo uDavid akha ipalace yakhe yayibizwa kuthiwa iCity of David kodwa iyicity ka Jehova. Ithi kwi-constitution yakule City of David iBhayibheli ithi kwakukhona a clause eyayithi abakhubazekile abangeni kuleli dolobha ngesizathu sokuthi le ndawo wayithola ngokuthi anqobe abantu who were an insult to him abantu abakhubazekile. Angisho umuntu kaNkulunkulu ukuthi it was a painful experience ukuthi mawuhlala in the palace of David waba nengane ekhubazekile kwakumele uphume nayo lengane uhambe uyohlala nayo endaweni ebizwa kuthiwa iLodibar. iBhayibheli ithi ila uMephibosheth kwathiwa uhlezi khona. Before we get there iBhayibheli ithi uDavid uma ezwa ukuthi ukhubazekile bonke abantu ababekhona I can imagine ngengqondo yami ukuthi babefuna ukulalela ukuthi uDavid uzothini uma ezwa ukuthi uMephibosheth lo amfunayo ukhubazekile izinyawo zombili. Ithi iBhayibheli uDavid wamele washo into engalindelekile wathi uMephibosheth akalandwe down in the valleys of Lodibar azohlala in Jerusalem in the city of David ekhubazeke enjalo. Ngithi mina muntu kaNkulunkulu we serve a God sikhonza uNkulunkulu oguqula ubuNkulunkulu bakhe aguqule iconstitution yasezulwini in order to accommodate sinners like us. Ngithi nakulonyaka ka-2020 2021 uNkulunkulu usayenza lento yokuthi aguqule ubuNkulunkulu bakhe for you to be saved. Mawufuna incwadi kaJohn 4 uverse number 24 iBhayibheli lithi uNkulunkulu masimkhonza ngomoya simkhonza nangeqiniso ngoba uJehova uNkulunkulu ungumoya. But for uNkulunkulu usasindise khiphe majele sono kwakudingeka uNkulunkulu ophe esiphambanweni. So the only way for God to bleed engumoya kwakumele in John 1 uverse 14 wakhona abe inyama azokwakha phakathi kwethu aguqule iconstitution yezulu ukuze ezo accommodate sina emhlabeni ukuze sina ibe nokuphila okuphakade. Today muntu kaNkulunkulu you have eternal life unokuphila okuphakade. For God so loved the world that he gave his only begotten son, so whosoever believes in him should not perish but have eternal life. He loved the world, he loved you ukuze wena ube nokuphila okuphakade. Angiqinisekise muntu kaNkulunkulu usakhona ekhaya ukuthi iJerusalem la khona iCity of David which was the city of God yayilapha endaweni ephakeme yayibizwa kuthiwa iJerusalem from igama elithi Jebusites. Indawo yaseLodibar la khona uMephibosheth wayehlala khona yayisezantsi endaweni ebezwa kuthiwa iLodibar. Kuthiwa iLodibar kwakuyile ndawo yayinama potholes la khona omasipala bakhona babengayenzi service delivery ngoba vele kuhlala abantu ababukeleke phansi kuhlala abantu abangama outcast. Ngithi mina iLodibar ile ndawo ye violence la khona kukamayibuse. Ngithi mina iLodibar ile ndawo ye promiscuity ile ndawo yokuhlobonga ile ndawo yabantu abaphingayo ile ndawo yabantu abenza icorruption. Ngithi mina iLodibar ile ndawo lena yabantu abakholwayo kodwa bawaphikayo amandla kaNkulunkulu. Ngithi mina iLodibar ilomhlaba esikuwona. It is in this wilderness elakhona sithi it is temporal isikhashana sizodlula kuleli Lodibar ngobani uNkulunkulu ngesikhathi esifishane
esingasazi uzawuqhamuka esibhakabhakeni ezosilanda sidlule kulezimo ezibhlungu kangaka. Ithi iBhayibheli uthi uDavid akalandwe uMephibosheth enjalo. iBhayibheli ithi akalandwe uMephibosheth ekhubazekile enjalo. Mina njengoDavid ngizoshintsha iconstitution to accommodate uMephibosheth. He changes the constitution to accommodate us as sinners. iBhayibheli uma ingichazela kahle umuntu kaNkulunkulu ithi uMephibosheth walandwa ngekalishi legolide, ikalishi lenkosi uDavid. Ithi lalibonakala ikalishi maliphuma eJerusalem libheke eLodibar. Abantu baseLodibar babesaba uma bebona ikalishi liphuma beyitshela ukuthi uDavid usezoqeda ngabo bese Lodibar ezweni lama outcast. Ngithi angisho umuntu kaNkulunkulu ukuthi when Jesus comes again, njengoba sithi this wilderness is but temporal, when Jesus comes again, ithi iBhayibheli siyakumbona ngamehlo esibhakabhakeni njengoba baseLodibar babelibona ikalishi liphuma eJerusalem. Ithi iBhayibheli babesaba nathi isho njalo incwadi engcwele kwiSambulo chapter 6 verse number 14. Ithi nezulu lagoqa njengomqulu wencwadi usongwa. Ithi iBhayibheli izikhulu namakhosi nabacebileyo nabampofu ithi baphuma babaleka bayongena ngaphansi kwamawa bathi mawa welani phezu kwethu ngoba siyamsaba sesaba lenkazimulo eza. uMephibosheth he could not believe it uma ikalishi lizoma ngasendlini yakhe endlini yakhe nokukhubazeka. Ithi nje indaba ithi Mephibosheth, here is an invitation. Uyamenywa ukuthi uyodla nenkosi uDavid etafuleni layo forever. In Revelation chapter 19 kuthiwa kunetafula elide elisilindele ezulwini thina abantu bangama outcast, thina izoni, thina abantu bedepression, thina abantu abaqhamuka from izwe labantu ababukeleke phansi. Ngithi this wilderness is but temporal. Ngithi one day Jesus will come again, but before he comes iBhayibheli uthi uMephibosheth wamukela invitation ethi uzohamba njengamanje uye etafuleni lenkosi uyohlala khona udle nayo. Ngithi nawe umuntu kaNkulunkulu, before this wilderness passes by, this is the invitation that God is giving you. This is the book, the holy book, the love letter. uNkulunkulu kunikeza incwadi iyothando ethi you are invited up there. You are invited up there. One day izofika inqola yegolide. iBhayibheli ithi yobe imile esibhakabhakeni. Ithi ingelosi will be galloping in the air. Ithi ingelosi zobe zigadavula esibhakabhakeni. Matthew chapter 24 uverse number 29 kuya kuverse number 2 kuya verse number 31. Ithi ingelosi zogcwala isibhakabhaka kuzolandwa thina abantu abakhutshazwe isono, abantu abaqhamuka from all walks of life. Ingakho sithi namhlanje as we pass through this temporal wilderness, is there not anyone in your home who is left outside of the grace of God? Ingakho simemeza sithi is there not anyone in Brazil who is left outside of the grace of God? Is there not anyone in the Muslim community who is left outside of the blood of Jesus? Is there not anyone who is left from the Chinese outside of the grace of God? Here is Jesus, the Son of the Son of God, the Son of Man, the Son of David, the one who hanged at Calvary naked for me. Would you accept Jesus as your Lord and Savior tonight? Would you accept the one who cleanses you of a wilderness? Would you pray with me as you accept Jesus as your Lord and Savior? Baba egameni lika Jesu, what a message uNkulunkulu othandekayo ukuthi even though we are crippled by sin, but uNkulunkulu omuhle uthi kuthina this wilderness we are passing through is but temporal, isikhashana. uNkulunkulu sizohlala ezwini lakho nasekukwethembeni ukuthi masinyane uzoqhamuka. uNkulunkulu, we worship you, siyakudumisa, siyabonga egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen.